Io ngishone nayo. Io ngishone nayo. Ngicela kufika niminyaka yonke umsebenzi. Manini ke manini. Okay, angedeli lokho. Utawushada masivude nje. Yes. So ngifuna ningidubule lesontweni. Manje why singamgcwalisi noma simhlabele khona ngemuva? Nikho njani? Hayi, sikuhlale ngepiston kufe one, siyabona. Badani bami. Seningifaka enkingeni. So ke ngifuna nimdubule. Banganiboni. Yabona bese usangithini, ngiyabonga. Okay ke mlungwane, hey, Sasa. Manje uthini phela, uthini phela imadlana? Okay, hayi, khululeka, khululeka mlungwane. Ngizoba millionaire. Mara lo ngikwandako, uNkulunkulu akathandi mina. Io ngishone nayo. Kube indzaba lemnandzi. Well, what angathi ngisacakile njani, but lokwangenda ngahamba ukuthi, well, ngikhulelwe. Huh? Yes, and inyanga sekisihlanu. Sanodlala. Sanodlala. Angidlali, hayibo, ungakhuluma kangaka kube ngidlala? Wow. Amani. She's pregnant. Khulelwe mbamba. Mbamba. Engaze ngabasilima. Ukubona nini lokho? Tiyo, no wonder, no wonder. Angasafuni. Hey. Engaze ngabasilima. Hey, Dio. Hey, Dio. Cela ku-introducera Siphiwe wamusha. Ngeke ngibe silima semlomdvuna phela mina. After all, lami luthando lonke ngalinika indoda yami liyafa. Ngithi ngiyakuzama kwesilima nyakuthi ungikakele enhloko. Nyalo. Ngithole konke le bengikufuna. Nyalo ngimnadiyo. Ufuna kumkhomba. Ngathi khanza ngibulele bonke phela abantu emhlabeni ngenzaba yakhe, ukuthi khanza yini. What's so special ngaye? Nulo ngistakile nje, ngistakhe emntwini munye. Abangenta silima kanje yena. Ngifuna kumlaya. Ngifuna kumkhomba ukuthi lesilima lasakha lakini sitawujika. Simkhombe. Yes. Ngimnaye esitikini. Ngokwengwadla lokho. Kutawu-abhutha. Afuna angafuni. Asisilima mne. Asiso. Umuntu bayamlinga. Umuntu bayamlinga nje athulele. So mina ngi-faithful for lesilima lesi singenda silima nalo pregnant entweni tonke. Shit. Shit. No, Dio. I can't take this from him. No. Never. Just wait for me. I'm coming. Ndolaphi lenye i-side lam, bhuti. Siwe kudlala ngilibeka kwekugijimisana nawe mina. Ngizipho kulandzela indoda. Sesihambe yolala. Kugijimisana nemi lo mdvuna nje ngathi ngiyagula. Nakuseve le. I have to save this thing. Stupid. Khomba isilima lesi. Hayi mzala, utshele mina. Wasushintsha nje kangaka nje. Nje ushintshile wena. Timpahla tigcokako. Usho ukuthini? Tiyabonakala tekudura. Thatha le mali, mzala. Ukahle sela ngafanele ngishintshe, kufanele kushintshe wena. No, ngiyabuda nje mzala, ukuthi imali uyithatha wena le ngaka. Yathi nginuka ini? Umoya. Ah, mzala. Eh, ngakutshela. Ungaquleka. Ngilalele mzala, tontana wotanathu. Ngimashaya phela mina. Ngithatha imali tebantu. But nawe ungakufaka phela ngabe uyafuna. Ngoba ufuna ngena nje. Ngithi imali emiyisa ngingenayo nale mali, mzala. Wena kahle kahle ngathini, ngilula i-branch yabo, ngiwela kulenye side. Ngathi unabo bangani. Yebo mzala. Ubatshele lana ukuthi ufaka 1000, ungenise 2 abantu, uthole seyi 9000. Mali ngaka, mzala. Ngakushintsha. Aki. Leliteki, mzala. Ngishintshile, ngishintshile leliteki, mzala. Ngiyacela leliteki. Lalela mzala, utabathola yini abantu? Ngiyabathola mzala, ngiyabathola. Ngabokubhadala nje 1000 yabo. Ha, ngithenzela lokho mzala. Uyathi ukuthi nginemali. Wathi ukuthi noma kwenteka ini usekhathi njengoba sokusekhathi. Ah, mzala. Ah, angisho ukuthi khona utokwenteka. As long as bantu bakhona bangena babaningi, kude ngeke ize kwele business. Ngeke basihluphela ekhaya mzala, sebafuna imali yabo bamfu. Kanti mhlawumbe umeteleni abantu abakhombisela ukuthi uhlala. Akufuni bakhombise ukuthi uhlala laphi, kufuna uvule la. Kufuna uvule, awubakhombise ukuthi uhlala laphi. Futhi awusho ukuthi sihlobene. Ibhizinisi nje akuyivulele eceleni kalakho isayidi, but le mali ingena la kimi, malini yami. Okay, mzala, ngiyakuva. Ngiyakuva mzala. Hayi, ngifuna kuba njengawe mzala. Ah, ngiyakuva mzala wami. Hayi, ngiyakujoyina. Kuhleke kanjalo. Mfundisi. Eish, yabona. Angathi sengiphuma ngibheka phi nyalo. Sengikhathele. Eyi, yabona mamfundisi wangihlukubeza. Eish, Ekhaya. Sengibani lo? Ah, Nkosi yami. Wena? Mama ngimane ngigobe ematholo nje, hayi akude lokubi. Ngite ngawo umthandazo kuphela, Nkosi yami. Ngeke. Cela thina nceke yenkosi. Mane ngigobagobe nje, Nkosi yami. Endvodza, ngeke phela wena bese udala. Yebo. Uyakhumbula ukuthi wendani? Uyakhumbula? Ngicela nyalo sinake Lalela, nake lalela. sikhohle ngathi ngivota 2019. Nalesigcoko nje lakhaya kwente njani? Ngilento nangini. Phela nguye lo esamngamkhanza nangini. Khungema kokukholo omncane. Emva lwanyama toti. Nyalo tofuna. Ngicela akusiko lele ngikutele nyalo thina la Ngiyamcela. mfundisi wami. Yebo. Ene nakukhuluma ngemhle ngimethemba kulesi samanje kude vele omunye amehlo ami ungabhekisa engcola. Ayikho lento leyo. Ngeke uyibone. Yebo. Mina ngiyakwethemba. Ngithi mina And hayi ngicela mina lo wami kuphela nale umfati. Asesime kukhuluma Ngicela lo wami 2019 angithi ngidiswela kuwe ngoba mina Lalela, sengihambe lalela, endleleni lensha yaJesu. Lalela, lalela. Endzabeni yakho na Jesu utangiphumela. Ungivalele igede na uphuma. Kanti mina ngiyini? Ngoba wani mina kanti? Yebo. Angikeva mfundisi. Fuseka. Angikudzingi la. Kanti ngule mfundisi bashithi Ngithi unemapawa. mina, Umfundisi phuma. ulethe enteke. Nina sengifikela nase Lalela, awuthatha insilane yami ngale. Gijima. Yenta njalo. Netandla nje mfundisi, athi lishwa lingiphethe ibhada ngisathola msebenzi besinje Thabiso. besinje babathatha bonke laba Thatha kwasala mina insilane yami ngedwa. ngale. Hayi mani mfundisi Thatha wami. insilane yami. Mfundisi wami, mina ngiyakuthemba Awubuya mina ngiyawubona mfundisi ukuthi wami. ngenta njani. Ngiyakuthemba mina mfundisi wami. Ngithi mina fuseka yi. Awu. Kade umuntu uyalingwa phela nawo kuma yish. Atigatami phela nathi. Mama Sumela. Asaqala amaphepha ama-chips lapho uyadla njalo Auntie, auntie. Auntie, auntie wani? Unjani auntie? Ubo amaphepha. Udlula la ma-chips wena mawudla. Andikhohlanga nje lesi. Ngathi uyazibutha lesi silo sebentako ke. Ayi konke kanjalo. Sibe nje kuyathiwa sithi lasa mdada sishiswe. Le auntie. Ndzaba lana. Yebo sisi. Ngifuna ngina indzaba le ngifuna ukutshela uyongikhulumela nathi kuduma kuthi. Seyindzaba yani ke yona le? Umfu lona unelilaka kakhulu auntie, mina bese angisathi ngidawukhuluma naye ngithini. Auntie kunalo mfana lona le Umfana. Yebo phela auntie. Sengumfana wakuphi ke loyo ngoba phela umshiyile loyo. Senguphi ngiloya yena loyo lobo uhambe naye? Hayi lo mfana ngithi ngasho ngathi wangilahlekela lena lo mfu loyo. Sawumthatha phi ke lo muntu? For the around auntie. Manje Wenzani? U-serious mani auntie nkosami unyalo nje uthi ufuna kutobona Buduma kude ufuna ukukhuluma naye. Manje ngisaba mina Duma kodwa utawenda lolu laka lakhe lapha kanti mina ngidokwenza nini auntie phana nami sengiyafuna kwenza. Hayi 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 ngathi userious ke loyo. U-serious. Uyafuna kuvela ekhaya? Yebo ngemgcibelo nje uthide angamlungiselela ilanga ufuna ukuthi abato batokhuluma nabo. Uyathi uyabona ke loyo ke. Ngiyafuna ke loyo ukuthi avele. Ngeke phela mina ngivume nje ukuthi Duma kodwa angalindwa lenhla kanjena. Nako phela. Hayi ngeke. Lungisa sisi. Funa nje ulungise sikline khanze amabala ahlobile kubonakale ukuthi ute ekhaya. Uyakubona? Yebo. Sibukabuke nje konke nala kufuna kucenza khona kufuna sibuke sende lesemalungiselelo phela Hayi indaba yekucenza auntie kani utele emabaleni yini? Cha ke phela ngiyakufundisa. Auntie. Utawela kanjani emntwini webantwini ngabe sithi wena ufuna ukufundza ukuthi kufuna wena ulikhaya ulinake kanjani? Oh lo mfuyo yathi ukuthi mina ngisuka la khala kha ngisebenze night ungicashela sisebenze. Hayi wena la sikole utawena nje utawuhlala emeneni. Utocashela sisebenze. Auntie phela ukhuluma naye ejabhane lakini ha? Angeke le yena lo utawuva utayibona naye into ukuthi uyaphila. Lalelanda, ufuna umuntu otawubhayiza lapha uyeva. Ufuna kukhala ecelemba, khona celemba ngulapha emotweni. Khala celemba. Into le shiyakithi. Yokuthemba. Shiyakithi. Into le ngiyifunako lapha lalelani. Lapha. Maphathi wafunako mabili. Uyeva. Sithiwa sangansense. Lokuyini? Lokuwumpipi. Oh. Uloko. Uyeva yini? Uyeva yini? Ngiyakuva. Yekela kumele lekhashana. Lalela, athi kuyayini? Phela mina akameli phela ngivele mina kulelo khosi. Yini utawusebenza njani nabothayi? Le mission yakho. Lalela. Ubuye gemini. Ihi, lalela. Ngikufunako sifuna umpipi. Yebo. Uyeva? Uva kahle. One. Wesibili lesikufunako. Yomibili lemilende kuze kuthi ibhizinisi litokhona kuhamba. Okay. The export. Ayi khuleka. Neva yini? Khuleka. Khuleka ini? Khuleka mkhonda. Angifuni Igame yakho mina ngakuphushela kahle. Anti nyamatane ngikutholela. Nyalo ke sesiyokwenda lo msebenzi. Hamba kulayela inyamatane nyalo ngifuna kuyobona inyamatane. Khuleka ke nyalo Uyeva yini mfundisi? Siyakhona khuleka. Siyakhona. Ngibafuna abamlalelani indlu yinye. Kude. Kude lobhayizako lapha kufuneka sibinzi. And sibinzi nawenta lo msebenzi. Sibita ukuthi umuntu nathe lengadi. Drop. Ingadi. Sengikhulumile. Yona leya. Sitawuboshwa amaphoyisa phela. Nawunathele ingadi ngilapho uthola khona sibinzi. Okay. Ayi. Sesitawubona khona. Ngathi ke noma kanjani. Unwa inhloko, sambe. Unwa inhloko. Kunzima kuthanda umuntu like never before. Umnike uthando lakho yena. Yes, Nompendulo kuhamba njani? Hayi no ku-right man. Kunjani impilo? Hayi no kuthi ngiyathi lapha ngihambe ngiyafuna mani. Ngifuna la kaMkhonta la kunasisi lengithandana naye. Usho Manje lokho kani- sewahamba namanyoka. Yebo-ke nguye-ke le ngikhuluma ngaye lo. Sewabuya? Phela lalela sesiso. And yathi sinelikusasa lelihle. Song 2. Ngikutshela iqiniso. Yathi wena noma ungahleka mina ngikutshela iqiniso. Mani mani. Iso Siso. Siyintfo yinye same WhatsApp group. manje mina bongacabangi ukuthi ngaze uhambe kubaleka cherry amanyoka. No. Eh. Uqhubekani lana? Baby. Kanjalo nje yathi sengime isikhathi eside la. Kuhamba njani baby? Unjani? Ngiyaphila. Hayi no ngi-right mina. Uqhubekani? No ngime nasi sinompendulo lapha. Besicoca nje kahle kahle bengibuta ukuthi ngabe kukuphi ekhaya. Okay girl, ngiyabonga. Right. Songakhululeka. Hawu, wasesuyahambambisa vele. Utekiba ngithi. Yes, ngitekwebha nje. And then bawubuda ngithi. Yes. Akakhululeka. Okay, I know. Otherwise kuba njani? Right njani? Oh, I know. Don't get involved right as you can just read it from my face. Awu, ukuthi- akukhona nje nekuhlala nje sewungilanza nje No, ekhaya. No, ngilento nami lengiphushako ngiloluthando. Hayi, Uyayibona fana. lento le. Angithi uthando ligcina likwendisa netinto longatifuni just because you love somebody. Hayi Uyayibona hayi lento hayi le. hayi. Utakubona bhuti lana nawula, utakubona bhuti. No, angithi vele besisolo sihlela ukuthi fanele ayongibona as soon as Phela possible. kwamele akubone la mgwacweni, Manje ubona angitshela- sakhe ilanga. Solo kusenjalo mo Saturday. Ngoba phela sesisalelwe ngelinye ilanga ukuthi siyomeet. Yebo kunjalo. Usho nje? Ya uvumile. Hayi nona ngabe ke njalo kusho sithine nawo sesivele singenile emshadweni. Uvumile yathi nyalo nje angachamuka noma nini lapha uye esitolo. Usho nje? Angachamuka noma nini akukhanzelana isuke kani phela ngifuna umshaya nge-surprise. But you know what? Akubone Lo sengibone wena ngicabanga ukuthi tonke izinto set right. akubone ngelanga ngaleli langa nesiyomithana so nyalo angifuni akukhanzela ne. But solo ngiyathandaza ukuthi ngibe strong. Ube strong. But khuleka sengicelena anti khona Usho? khona anti wethu lotaba khona lapha Mm. ngicele ukuthi ngentele ukuthi nangabe duma kude saphakama. Yebo akhona lokumkhulisha Akhona down. ukumkhulisha Bo anti down. phela vele bakhona kuyibamba lesetulu bayibise phasi. Yes. Hayi no, but mina lo sengibone wena tonke izinto set right. Nalemhlanganweni la ngiyakhona ngidawuhamba right. Ngicela Okay, baby, uhlale now. wathi. Me the best man, dropping bars like Heyman. We the bettest, we the greatest. You the fakest, not the coolest. Why the crown and I flex, man? You better jump in the split lines. Motherfucker, why you standing? Motherfucker, why you standing? What's man, me the best man, dropping bars like Heyman. We the bettest, we the greatest. You the fakest, not the coolest. Why the crown and I flex, man? You better jump in the split lines. Motherfucker, why you standing? Motherfucker, why you standing? Wait, listen. Me the best man, dropping bars like Heyman. We the bettest, we the greatest. You the fakest, not the coolest. Why the crown and I flex, man? You better jump in the split lines. Motherfucker, why you standing? Motherfucker, why you standing? What's man, me the best man, dropping bars like Heyman. We the bettest, we the greatest. You the fakest, not the coolest. Hey baba Amahle ngathi uyavuka indzaba. Ube wayena. Hawu baba Amahle sengibuyile. Eyi. Kunjani? Ngiyaphila kunjani baba? Hayi ngiyaphila sengimanyatela kanje. Hawu bengihlele emakhaya ngidla imibhipho angithatha ngiyekhaya sengibuyile. Hayi hayi magani phela kwento kanje. Thatha sibone. Anginathi mos Hayi, hayi, sengicela lapha emaganini. Magani la. Oh akusiwe emagani nje. Awutiteke kufika njani la ngoba phela ngakutshela ukuthi awumanje utheleke. Uthelwa yini la? Uyangibona ngibhizi, ngibhizi. Bengifuna ukukushayela nto ngicela sifika sesendlini. Eyi, ufika njani lana ngibuta lokho. Vele ngicimile ifoni ngibhizi uyabona mos. Ngiya-order. Ngihlala emakhaya mina ngibe spam break le emakhaya wena ube la silungwini. Ngiyasebenza. Yebo Uyakwazi uyasebenza nami ngiyafuna kuba la silungwini. Usebenza yini ke wena? Ngiyosebenza. Usebenza ini? Nga-apply abatangicasha namhlanje ngiphethe amafomu ami ngiyomikisa. Wa-apply kuwo? Le emsebenzini kaDuma kude. Uyatendela wena la. Uyatendela wena la. Ngifuna kunaka umbala wena ngisinawo uhlu ngamnaka umbala. Ube wayinginya khuluma. Into cha sikhiya sesendlini. Mi. Ngiyabonga. Ube kwayini sikhiya sesendlini ufuna kondani nje? Ngiyophumula ngiyoshintsha impahla ngilofuna kuhamba ngiyo-apply. Wasuka le emakhaya ufike ube inkinga la kimi la. Angeke ngize ngibe yinkinga. Uto lana nje ulandzela emadvoza hayi nje kusini. Kude Mabvuku. Ulandzela nje madvodza ufuna ukuthi bakubone wena ukuthi ukhona ini hlefe hlefe. Phethe nesikhwama lesingaka itawuhlala lapha endlu yakho le ndlini. Utohlala le ndlini la kuhlala khona impahla tami. Uphi umfana? Usekhaya kugogo wakhe. Eyi uyayibona le ndlu yakho ayikhona le. Bekumele ngihambe ngimema abamfana mina. Hayi le ndlu yakho mina ngithandi mani. Ngalo nje le ndlini ngiyathi ufuna kuganga. Wena umuntu hlobo losinalukhona le ndlini nawugeza nangigeza mshaya itanda nje ngicede ngibone sawuganga. Hayi cha ngiyabonga. Ikhona imali yokugibela la. Ikhona. Awumeke mani. Lakugetela la iyahlupha mani nawe. Ayi. Eyi mi. Ngiyabonga. Ya. Ungabuyi la msebenzi ngibhizi. Ngikutshela wonke la malanga. Ngisebenzisa kabi. Ah, hayi khona nkosi yami. Ingahlupha lo muntu lo. No, kufuna ukuthi ngimcoshe umntabile ekhaya noma nje ngishintshe le ndzawo ngihambe ngicashe ingcenye. Angeke phela ngikhona. Afike ufuna imali wonke malanga uthuka ngina next. Ha? No, kufuna Shut up. Shut up. Abambele phasi. Hey kumnandi ukuhamba noJesu. Hey kumnandi, kumnandi kumnandi. Hey kumnandi, kumnandi kumnandi. Hallelujah, oh Lord, amen. I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah. Oh Lord, amen. Hey, kumnandi ukuya noJesu. Hey, kumnandi ukuhamba nayena. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hallelujah. Oh Lord, amen. Ziphi intombi zigiyela uJesu, ziphi intombi zigiyela yena, ziphi intombi, ziphi intombi. Hallelujah, oh Lord, amen. Ziphi insizwa zigiyela uJesu, ziphi insizwa zigiyela yena, ziphi insizwa, ziphi insizwa. Hallelujah, oh Lord, amen. Ay, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Ay, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Ay, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Usunday school egiyela uJesu, Usunday school yena yena, Usunday school egiyela uJesu. Hayibo, asap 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 asap. Ndikhohle gogo bekiyela uJesu, ndikhohle gogo bekiyela yena, ndikhohle gogo bekiyela uJesu. Hallelujah. Lapho baba bekiyela uJesu, lapho baba bekiyela yena, lapho baba bekiyela uJesu. Hallelujah. Ndikhohle mkhulu bekiyela uJesu, ndikhohle mkhulu bekiyela yena, ndikhohle mkhulu, ndikhohle mkhulu. Hallelujah, oh Lord, amen. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hallelujah, oh Lord, amen. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Papa, jikale.